Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulukhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kababudokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. Ubaba udokotela indlondlo kwezokwelapha. Siyabingelela ubingelela baba udokotela bawesizwe bawujabula umfana nje muhlo ngathi khehlela umzulu amancancisa ngesolo futhi Nkosi. Ulesibili ke oluhle namhlanje sithatha ithuba lokuthi noma ngabe kunjani kunethile akunethanga ake senze ama-video esazi ukuthi sothi isikhathi mesiright sinithumelele wona nekwazi ukuthi nizwe. Namhlanje sinobela lapha indaba bafika kubaba udokotela ngokuhlohlwana wabo bezokhangisa ke imisebenzi abayenzayo bona. Abayenza bona namhlanje sinobaba ke umntwana wasemakhwaleni noma ukhwalo hayi ukhwalo mina yeah cool yini oyiphathela abantu namhlanje oba uqala babingelele siyabengelela obengelelayo nibingelela ukhwalo inyanga yasemampondweni uyena ke lo nibingelelayo yeah cool ufuna ukuthini namhlanje kubantu yini obaphathele yona into engibaphathele yona namhlanje abantu ngibaphathele uzibuthe wemali yebo mkhulu osichazela ngawo khehla uzibuthe wemali mangaba ngichaza ngozibuthe wemali uzibuthe wemali into ekwazi ukuthi mangaba umuntu osebenza ngamabhizinisi noma ngaba nje usebenza ngani osebenza ngako kodwa nje mangaba ufuna imali into okwazi ukuthi uyisebenzise mangaba uyisebenzisa wena uyofike kumina nemali engange 1000 engama coins bese ngiyakuvusela ke manje uzibuthe wemali imaki uma umuntu ekude mhlawumbe angakwazi ukuthatha iradio yakhe endala ikhipha ispeaker asho ukuthi uzibuthe usukhona ama coins nawo senawo bese uzokwenza kanjani mesekhaya mhlawumbe methu kude verse athi hayi angaya esitolo ushintsha verse speaker uzokhipha ispeaker akunamathele ama coins le lapho mkhulu asisebenzisa izipikers ama radio yabo amadala no okay into esiyisebenzisala sisebenzisa umuthi umuthi lo esiwubiza ukuthi nguzibuthe wemali hayi ukuthi uzibuthe lo khiphele radio hayi ukuthi nguzibuthe uzokhipha mhlawumbe kwi TV endala noma mhlawumbe eradio endala noma ispeaker esidala no so futhi nemali uma ngaba ikuwena asiwazi ukuthi mhlawumbe sokuthumela yona wena ufuna ke uze lento bese siyakuvusela yona siyibhile ukuze ukwazi ukuthi ephileke ikudonsela imali ngayona yonke indlela osuke ufuna ngayo uzobuza ukuthi umuntu mase senawo lento iyadla idlana ekhaya ibekwa kuphi yena uhlala nezingane ku one room RDP uyibeka phi lento umuntu mangaba nje uno one room noma mhlawumbe unomhlaso ayihluphe leyo nto ngoba phela ayona ayisona isithwalo uyayithatha lento sibese siyakwenzela yona uyibeke noma yikuphi la ungayibeka khona noma ku one room kuphela kodwa mangaba uyibeka ufuna uyibeke la engazuthindwa khona mhlawumbe ngabantu abanjenge ingane zakho into umuthi wesintu noma into yesilungu umuthi lo wesintu kushuthi ngingaya kumakhelwana oyinyanga ngisho ukuthi akalalele ivideo lena kuthiwa kunento ekuthiwa uzibuthe ingakhele mhlawumbe labo ngeke ukwazi ukuthi wena ungaya mhlawumbe kwenyanga eyangakini noma mhlawumbe kumakhelwana kweyinyanga ukuthi makakhwele akakakhwele leyo nto ngoba phela akayazi nokuthi yakhiwa kanjani lo ayicatshwa ayicatshwa okay no kuyezwakala mkhulu uthini uthi uphethe intambo yezitha ngiphethe intambo yezitha mkhulu yeah usichazela ngawo khehla intambo lena yezitha mangaba uyisebenzisa intambo yezitha awufiki nandambo wena intambo uyifica kumina ikhona ngikwenzele yona intambo so le ntambo le umehluko wakhona kwezinye izintambo le intambo siyifake izitafu lena intambo siyifaka umuthi esiwubiza ngane siwubiza ukuthi ibutho ohamba namazinyo engwenya amazinyo amaphubesi lezilwane leziluma manje ufuna ngifike nawo lamazinyo cha awufiki wena nawo mina ngifika nani kanti wena lo ufika nayo ufika nemali ewu2.5 okay noma use Cape Town noma ngabe mhlawumbe kuphi nje neSouth Africa noma kuyona uyangafika exactly ungafona sikuphathisele yona le ntambo ngiyifaka nini ifaka mengilala noma ngiyemsebenzini kwenza kanjani usichazela le ntambo uma ngaba uyisebenzisa uyifaka la kuwena la okhalweni le ntambo uyifaka nje ngaso sonke isikhathi kuphela into ofuna kuyenza usho ukuthi ngaso sonke isikhathi
ngichaza ukuthi ifuna uyifake ngoba phela izitha mangaba zizofika kuwena dokotela zisho ukuthi izitha ngizofika ebusuku noma ngizofika emini mengiyedikazini uma ngaba uyedikazini ungayikhipha nje ngokusa usenalo idikazi lelo and then masawugqibile ukuba nalo ngalendlela le engazoyisho ukuthi waphela uyazi nawe ukuthi mawuyedikazini usubuye kwenzana masuqedile leyo nto usubuyenza nedikazi buyisa amanzi njalo ensipho ugeze usuqeda lapho usiyaqala into abo ngiqoqa phambi kwedikazi loba nayi noma ngiyigqoka phambi kwedikazi ayinankinga ngoba phela usungagqoka idikazi phela ngifaka apha intamo ifaka la ukhalweni ngibheka ngakulona ngabheka awufaki idikazi phela wena ufaka ngifaka lizothi awumjonjo ngaka ufaka intamo into ujonge ngapha cha phela awuzoyifaka mndondo awuzoyifaka khona phela ngeke uzayifaka idikazi liyajonga uzoyifaka okhala uyifihla la noma ungafihli phela izokujonga idikazi aliyazi kanti le nto ithi yo phela mhlambe 9 mm Ngizobenza incici kangaka. Liyayazi phela. Mawuphethe embongolo. Ngisho ukuthi uma suyinxiba lena, ufuna ubheke ngapha likazi idikazi. Noma ungabheka kona, ungabheka le. Kulevezele shwapha. Ngizobuza ukuthi wawune ilonda. Sekuwakho lo. Cha phela manje uma usubheka leli zabona ilonda. Ngisho ilonda wanje ke. Sekuwakho lo. Ubheke ngani ethi yo awusokanga. Ngawo kade kubhlungu kangaka. Bangapha lusango poloneki wakho lo bothi. Nithi yo kanti ngakho kubhlungu kangaka. Ayisokanga nokusoka la. Ukunxiba intambo qha intesa. Eyantshona le ntambo iqha. Hayi ke le isuke sayifuna wena mkhulu. Ngizothi uchaze ukuthi ubusedikazini uyinxibela phambi kwakho noma uyaliyeka lihambe. Ngoba lizobuka into lithi yo upholane kangaka. Phela ngoba phela ngithi usube wena ugeza phambi kwalo. So yilona lisube lekwazi ukuthi uphethe upolonaki noma uphethe into esokiwe noma uphethe ingqantisi. Noma uphethe nansi intambo le ingqantisi isibe. Yontonda yona le ntambo lo uyigibisela. Hayi siyeva mkhulu noma ngisho ukuthi noma ngabe usuyinxiba lokho uhlobo akunankinga noma ungayinxiba nje ngalopho uhlobo nje ayinankinga hayi siyezwa mkhulu kukhona okunye siphathele kona khehla lana mkhulu siphethe nomuntu wesibaba mkhulu la zithi mangaba nje ungenela lezi zinto zama politician unxiba lezi izikipa neba nako ukuthi ningezwanga uthola ukuthi omunye ufavor leliqembu omunye ufavor leliqembu noma ke mhlawumbe ke unezitha la esimeni samatekisi yila kusebenza khona isibhamu senazo ke ingcabo oyigcabe ezazo isibhamu umuntu ucabela kuphi taxi ucabela kuphi ake uyigcabela etaxini ufika nje kumina ngiyogcaba akasho ukuthi manje ukuthi uzocela ukubuza ngokwazi ukukumphosela awuhluphi kumuntu ogcatshwayo noma ngathiwa nje ngiyakuphosela nje awuhluphi ngakwazi ukuthi nje ugcabe eziloko nje bakaba kuzokutshela bona ukuthi awuzogcabe endaweni ethile nasendaweni ethile nasendaweni ethile hayi kezwakala mkhulu yebo ya okay uthe intaba ezithi khona ngithi ya intaba ezithi khona umuso uthe ngqo noma yinini kodwa noma usuqedile idikazi uyayiqoka uyiqoka noba kunini siphinde sibe nesibambelelo la esingena ngamehlo kanjani uyasithatha usigcobe la kuwena emashini uma usigcoba emashini uma ukwabukana nentombi nje ivuvuka lengquzana izichamele semdami ekufuna ocansini intabo lona uyifakele uyikhulula cha phela ilokhu isibambelelo lesina siyenye indlela uyabona intambo eyenye indlela ngisho ukuthi uma unxibile intambo uzowenza njani manje silanda idikazi liyakufuna phela mangaba phela kunale dikale kufuna phela ayikho into okuhlulayo wena ukuthi ukhiphe intambo ungena enxabeni ngene enxabeni yeah sikhona isibambelelo sikhona mabe sifuna amabhongo uzowenza njani mangabe sifuna amabhongo sikhona ayakhona ukuthi angifonele mangabe ehluleka ukufona mhlawumbe angiwhatsapp hayi keswakela khehla sinike inamba khehla bazokuthola yona inamba ethi 072 81
765. Sibonga kakhulu ubungayo. Luphi usuku ongasebenzi ngalo bathi yafika mhlawumbe usenkonzweni noma usemsebenzini okashayisi ngoba phela nina nithi nisebenza ngapha nibethi niyinyanga ngagcina ngabisazi nje bena. Bangaba nje umuntu engidinga nje usuke engatholakala ngalo isonto kuphela. Phakathi nensuku uphuma sikhathi emsebenzini. Phakathi Ngathi neinsuku. bafona nje usesemsebenzini ifoni ivalile yonke lento. Bangaba phakathi neinsuku angisebenzi mhlawumbe kumlungu ngisube ngisebenza nje nomsebenzi lo wabantu. Hayi ukuthi ujahe emsebenzini noma ubungena ebusuku. Andingena night shift ya. Ngene. Hayi lutho. Nawu baba Dr. baba sesibawujabula umfana omhlanje yakhe Mzola Manxingisi siyabonga. Siyabonga. Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kababudokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. Ubaba udokotela indlondlo kwezokwelapha.